Mfowethu sinechuni bafowethu elincane, indodana yechuni bafowethu. Qhawela kithi awudlulise mfethu amazwi, semanzini amnyama mfowethu. Mfowethu, nje ukukhala mfowethu ukuthi nje isimo esibhekene naso njengamanje asihle. Mfowethu ubushile, akukho lutho, kuphele nje yonke into mfowethu, umuzi kababa. Bekubuhlungu kakhulu ukuthi bekukhona futhi izingane. Kube laba bantu laba abashisile abenzela umona manje omngaka. Kube khona mhlambe baqala bavalela izingane endlini, ukuthi zingakhona ukuphuma, beshise lowo muzi kukhona izingane phakathi. How much things ebezingabe dlule kizo njengamanje? Abe sinezidumbu. Ingane ezincane kakhulukazi, i-future yey'ngane ingafezeki ngoba yibo abaphathi bezwe kusasa. Yabo, njengamanje mfowethu, lezi zinto esibhekene nazo njengamanje azikho zinhle. So ngokubuka kwami mfowethu, it's like bafuna impi labantu laba. Bafuna impi, basusa uchuku engingalazi ngilibone, ngoba uma uthi ukubheka wonke ama-march full mfowethu, bengalinyazwa umuntu lapha kahle. Imagine imarch be peaceful ngaso sonke isikhathi, ihlezi ihlelekile ngayo indlela ukuthi akulimazi umuntu, akulimali impahla yamuntu, kodwa lento abayenzayo njengamanje isikhombo kunye. Isikhombo kunye. Siyabonga Chunu. Yeah.